Hello MC, swile ukuthi unama punchline besicela 100 bars. Day sekushubile mfana lethu. Swile ukuthi kudala kule industry Black besicela Bull. 100 bars. Sure. Haha. Kulo 100 bars ngishaya ama punchline ngiyashisa ntwana ngipholi umtext ushilo wathi kule hip hop mafuna upopa kumele uspani overtime njengesandla sika Black Coffee ispani sispani ibheka ndlala ngamagama dala benvimba njalo brami namangizama bezenza ama astronauts bengihambela izinyanga ngawini manje bayabuza khambane estradini sami khambi trans man manje izitha zami usezingishintshela iface ngathi phone yami iphukile sebangishintshela iface bathi ngihlukene ne rap cause style sami asazeki no baqamba amanga mina ngicwembe endanzenzi nabo cherry bayangifila ngene fitting room ngesmile angihleki ngiyalinganisa ngibulala bomrapper kule game amesina bandiza ngomoni umculo likhona lami ngidume nangecoffee mase ngishayilate athi ngesinamoni mangala abantu ngidume nangecoffee kujabula abantu ngishaya into abomrapper bangayikhoni kule game imini umongameli irap ngayiqala ngisasemncane imini umongameli angithi kudala ngizama ngidabalaza ngihlele ethembeni manje ngiphethe ifork and knife ngidla nalezi ezithanda ivinika magrapper mina thula ncwaka nivinika hayisho ngiyakhuphuka ngijiki fake MCs bafuna ushinisa ngami bohlulwa kuthenga ikiwi hey I'm a king I'm a legend ngihlala ngikhanda imali bandibiza ubest abo share ngishisa ngaphakathi bandibiza uJack abo Daniel ngithi irap ngayiqala ngisasemncane ngangisadlala uginqa igonqo manje ngihlele etafuleni nditye izibili iboco umculo kimi ngumsebenzi wami iphupho lami kukwenza imali iphupho lami kukwenza umzali proud I know akhonto ilula bathi faka imali zobona kule game ngiyashiselwa ngibhala inumber every day ama fan maningi impela manje ngifaka umoya kunuka impumelelo sengizopopa bazokholwa even though bengivalela ntwana ngiphuma ngefastela ngizobagcwalisela hey mase ngibhala iverse enswembu phezu kwebox lesidive send ngizobashayela bathi shaya mrapper bayakudinga ngale rap untwana ngiyaphilisa angipheli moya noba kumnyama kubomvu ndiyahereza ngichama bocherry back ingane iyasifela angisabi ngivutha amalangabi ingane ngiyayishela back 100 bars punchline ntwana wozosivela push number ngithi ntwana wozosivela khalabo cherry bathi bachazwe ekhavela futhi ngilungile cause umngani kamkhavela 100 bars bathi nginama-lines abhaye ukudlula zebra ngiphethe pen nephepha bheka ndibhala kugcwala iphepha bathi nginama-lines abhaye ukudlula zebra ngiphethe pen nephepha bheka ndibhala kugcwala iphepha bathi hlehla ngiyasabeka hlehla ngiyahlasela ukudlula ihebex kule game ame Pitbull ukhiphile uBlack Bull ispirit isikhuphukile ngisizile iRed Bull